Bese namahubo 24 verse 1, umhlaba ungoka Jehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhile kulo, ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ngubani uyakukhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani uyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo nezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Uyakwamukela isibusiso kuJehova nokulunga kaNkulunkulu wensindiso yakhe. Yilesi esiyisizukulwane sabamfunayo, bona basingubuso bakho, bangabantwana bakaJakobe. Phakamisani masango izihloko zenu nani minyango yaphakade, phakamani kuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani lenkosi yenkazimulo na? InguJehova onamandla oyiqhawe, uJehova oyiqhawe lokulwa. Phakamisani masango izihloko zenu nani minyango yaphakade, phakamani kuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani lenkosi yenkazimulo na? uJehova Sebawoti, nguyena oyinkosi yenkazimulo.